Ngiyabonga DJ Sanibonani. Cha, imina ngicela uDJ ukuthi angidlalele ngoma. Ngoba ngisho uSicebo uyazi ukuthi bengiyithanda kakhulu le ngoma le. Wazi wathi hayi ngoba uyayithanda le ngoma kumele udlule ku music video ayi uthi nje shwi. Engibhalela ku WhatsApp. Ngicela ukubingelela Mhlonishwa MEC waka Arts and Culture umnomzane uKhawula siyathobeka baba ukuthi ube kanye nathi. Sengunotice ikhawe eningi. Uhla usilahla njalo lapha kukuhle kukubi awuphuthwa lutho. Kukhulu lokho siyakunotice kakhulu. Mawukhala ngebhizi usukukhala ngayo kwabanye kodwa uza kuthina akaze ukhala ngebhizi uza kuthina. Ngibingelela amaciko akhona, ngibingelele amavulandlela, ngibingelele abafowethu abagidayo kuthiwa bayibetha amagidangoma. Sithi ama-dancer ngoba balithande lelo gama kwesisikhathi. Bese ngibingelela nina nonke njengoba nigcwele nithe phama ukube kuthiwa bengengani ngabe lo mcimbi wenziwa namhlanje awubanga impumelelo. Kodwa ngeke sikwazi ukushaya ihlombe ngoba isimo esihlangene ngaso asikuvumi lokho. Kufishane engizokwenza la ukuthi ngizomemezela isamba ekuthe abaculi bahlanganisa namanje sisahlanganiswa. Ngifisa ukusho lokho namanje kusahlanganiswa. Kodwa before ngikwenze lokho ngizocela ukukhalisana kakhulu nomndeni wakwaMchunu, ngikhalisana kakhulu nomndeni wakwaDlamini okusehlele besingakulindele. Akekho futhi obengathi ubehlelile ukuthi namhlanje siyohlangana kanje sihlangana ngeNkosi yamaGcokama. Kubhlungu akwamukeleki ukuphumula ukuthola kuphela amawulele mawuvuka ekseni uqhubeka kulobo buhlungu olale ubuzwa. Ngithi asiphephisana leli sonke ngoba silimele sonke. Usicebi ngizothi nje kafushane ngichaza ukuthi ngimaze nini kanjani. Usicebi ngimaze ngale ndoda yakwaNdlovu uThuthani ngoba ubembiza ngomshana wakhe. Uyena ubemrecorda, uyena ubephethe izinto zakhe zonke. Into ke indlela esiphila ngayo noThuthani into mayikholelwa kuyona nami vele ngisondele kuyona. Ngenhlanhla ke uSicebi ube netalente elisimanga wathi mayimethula esho ukuthi kunomfana wakubo okanje waxhuma nje asisukela ngaleso khathi. Sahamba ngaze ngababiza kuthiwa basezwani noduma kahle ngaze ngababiza endlini ePitoli bobabili. Ngathi abangivakashela lo nomunye angangamtshela ukuthi uza lo nomunye. Kodwa abantu mabefika akaze kube bikhinkinga kwahlalwa kwamnandi kwaze kwahlukana ebusuku. So ngifisa ukusho ukuthi silimele kakhulu Gatsheni. Ithema ifika intwana yakho emculweni. Kunama interview anokwenwanako bewenza. Waye ukusho ukuthi abaningi babengafuna sebesigama leNkosi yamaGcokama. Bemthuka abanye abalandeli kuthiwa mfana wami ngeke uze uyendawo nalele gama olisebenzisayo. Kodwa waphikelela akaze azarishintshe namhlanje uze wahamba eNkosi yamaGcokama. Bengithi umdumazo uzoba khona ngoba ungimazi kwami uSicebi ngimazi ngale ngoma ababeyicula ethi le babeshaba bobabili uSicebi esemncane. Bengithi uzoba khona ngamazi nje beshaba bobabili. Ithini nangeyisho. Ithi nginecala. WeNkosi yamaGcokama necala kuthiwa icala lakho ingoma. Nayazi lo ngoma? Okay. Ngingomunye owathinta uGatsheni. Ngithi hayi sengizwe ngathi uSicebi usecula na wonke umuntu. Engathi usefeature wonke umuntu. Gatsheni Vimba ngingomunye waba nomona ngoba ngangibona italente. Nalo ngithi hayi ngeke bazomqeda ushukela lo muntu. Kanti angazi ukuthi uSicebi inkinga yakhe ubengakwazi ukunqaba. Ubecula na wonke umuntu noma ngathiwa yivukane elifika manje ubumuza uSicebi ecula lapha kanamsebenzi. Ukuthi studio isound right oyinjani ubengakwazi ukunqaba. Kanti asazi ukuthi vele isikhathi sakhe besizoba sifishane. Ama show akhe awenzile mahle kakhulu
besingazi ukuthi uwenza ngenhloso yokuthi mhlambe khona bemtshela ukuthi lo muntu uyavalelisa. Eyokugcina nje yenze Canvas City was angazi ngathini. Njoba nibona lo mcimbi wenzekile namhlanje, izolo besiye khona kwaSicebi siyobheka indawo la azofihlelwa khona. Ngafonela uTizozo, ngifisa ukusho lokho. uTizozo nanga ngathi mfowethu sibambe kulukhuni, sibambe ngapha nangapha, ngicela ulekelele. Wagijima size sahlukana ngo-12 ebusuku efonini kuze lo mcimbi wenzeke, namabhena nje aqeda ukufika nje manje angene kanye nabantu. Ngicela sibonge kakhulu mfowethu, awusebenzisanga ukuthi ngoba uyena uMaskandi, kodwa uze ngeumbrella yale yabhena elapha ebizwa angifune ukuyiluma yini isifsa ngizeyiluma kakhulu. Ngomsombuluko ngesonto ngiye ngaxhumana noSomnandi ukuthi ngafonela uSomnandi, wathi Khuba ngiye ngithinte wena makunje esibonisana ukuthi senze njani. Ngathi mina asivuleni igroup si-ede wonke amaciko, sacela uGezana ukuthi akasi-edele bonke abaciko ngoba iwona awaziyo badizayina kuyena. Amaciko angena, amanye sasiwafaka eshayo left egroupini. Ngiyakusho lokho ngamabomu, khona ngekho egroupini ayishayo left. Hayi baningi nje abashayo left, akuyedwa. Abanye babenikela beshaya left, anikela aphume. Abanye befona eceleni iGezane bemgwajisa. Asikho ke lapho. La isikhona sisekuthenini siyabonga kumaciko alulisandla. Amaciko angewona kaMaskandi, zinhlangano ezikhona njengoNyathi Foundation, abaholi abanye abakhona abakwazile ukuthi bephose esivivaneni ebebesifonela bona abahleli bemcimbi, abanye oproducer, abanye abaculi, abanye onjiniya, abanye nentatheli. Hayi cha angiswanga. Ngizwile ke kuthiwa khona olunye uhlelo oluhlanganiswayo oluhlanganiswa amagidangoma oluya kwaMchunu, nabo bayanikela, bayakwenza lokho. Ifisa ukusho lokho noma ngingazi ukuthi ngikusho ngaphezulu kwasiphi isisekelo, kodwa ngithi khona into ethi angikusho ukuthi uma besimthanda ngempela uSicebi, siqinisile masithi besimthanda, umuzi wakhe awushiya ungaphelile kuyomela uqedelwe. Mina ngiyobona ngomuzi wakhe awushiye engawuqedelile, usuqedeliwe ukuthi uSicebi benimthanda ngempela. Ngiyaxolisa ukusho lokho, ngikusho MEC, anginasisekelo, kodwa ngiyasho ukuthi uma besimthanda ngempela siqinisile, akukwazi ukuthi songaba yinxiwa umuzi wakhe ewushiye esewakhe sewuqeda. Besilibanga ke leli gama lomnumzana, angazi ukuthi waganwa nini yena, kodwa ubethi nje umnumzane mangikhuluma athi akushiwo lokho komnumzana. Angazi ukuthi zawushaya benenza lolu hlelo ngapha eMsingi. Okay. No. Uthuba bugadla bebeshaqa. Hayi angekho lapho. Sifisa ukubonga kakhulu kumaciko nabo bonke sengibabalile abathe banikela. Kulokhu ke kuzoshintsha. Imali sicela ukuthi yonke siqoqayo siqoke inkampani yabangcwabi ezongcwaba uSicebi kanye noGupta. Sathi lo mnikelo esiunikelayo sizohambisa kumngcwabi esimqokile. Sasa simcela ke lo mngcwabi ukuthi uma kukhona igebe liyosala usiyohlangabeza sihlangane phakathi nendawo. Wavuma lo mngcwabi Amathole Funeral. Iwona ke Amathole Funeral esithele umnikelo esiqoqayo sizohambisa
kuwona angeke ngimkhulumele ku-MEC ngoba ukhona usazokhuluma la uzoyikhulumela yena njengomuntu ophethe uhulumeni ukuthi bona behulumeni bazokwenza kanjani kodwa sikusho uSicebo uzoncatshwa njengenkosi njengenkosi evele inkosi yeah umnikelo usaqhubeka usangena okwamanje imali esangenile is 230,000 isaqhubeka ke isangena okwamanje ngiyathobeka ngiyabonga kakhulu ithuba ngingabonga khona ukufa sengathi sonke nje basila singaba ingxenye yokuya kwaDlamini akubongwa ke ngane zakwethu